Africa my continent, Africa my home. Se-Africa kwi-South Africa kwaZulu eThekwini. Sekufike lesi sikhathi ngomhla ka-15 no December. So bese siqala-ke manje sesiphefumula umoya we-festive season. Uma sikhuluma nge-festive season ukhuluma ngokuthi mase sise-KZN siseThekwini. Abantu basuke bezi ulwandle. Abantu kuza iy'nkumbi ade ngibheka nje kwenya ngibheka ilento eThekwini bathi balindele plus or minus 1.3 million. Yeah. 1.3 million abantu abazobe ivakashi size kuphi eKZN size eThekwini. Okusho ukuthi a lot of money bayikhuluma kanjalo. Uma-ke kodwa kunjalo uzokhumbula ukuthi yabona-ke uzokhumbula ukuthi abantu ade bencishiwe lamathuba ukuthi bebesolwana. Bancishwa ngicabanga ukuthi nje bawukhumbula kahle ngohulumeni obandlululo kuze kwaba u-1982 ngo-82 la kwaqala khona kwavulwa ibhishi elilodwa kwabantu abamnyama ukuthi bebengakhona bekwazi nabo ukuzojabula. Kodwa bejabula nabo entweni engathi yisibaya. Yahamba into ngo-84 noma 85 into eyenzeka abantu ababeze ebhishi babe-39,000 ababeflokhile beze ebhishi eThekwini. Kodwa kulabo bantu abawu-39,000 kuthiwa u-35,000 plus or minus kwangabantu abamnyama. Uyabona ukuthi babencishwe kangakanani-ke leli thuba. Ihambeke lento fast forward kwase kuthi ngo-89 uhulumeni ngaleso sikhathi wase evula ngiyakhumbula ngo-84 ngathi kwabuye kwavula amanye amabhishi awu-4 la eThekwini ukuthi bekwazi abantu bengena. Kodwa bengena kancane hhayi kakhulu bethi nje bengavunyelwe zonke iy'ndawo. Kwathi ngo-89 wasethi uhulumeni yena obandlululo hhayi amabhishi manje abantu sebengahlangana. Kodwa futhi sekhona le mithetho le isaboshiwe kuze kwaba u-1990 la inqamuka khona le nto kwathiwa yeyi noma yimuphi umthetho sesingangena la singene la ngiyakhumbula nje sijabulela ukuthi-ke sesihlangana nabelungu ngaphasage ngo-1990 iyona njabulo yayikhulu sikhuluma ngani-ke ngolwandle. Kodwa kuyona yonke-ke le nto le esikhuluma ngayo ukuthi abantu vele basuke bezela kona uhlangothi esingajwayele ukukhuluma ngalo kahle kakhulu ukuthi masizela yila ofike kwenzeke khona iy'nkinga kulahleka abantu kulahleka iy'ngane. Yikho umkhandlu weTheku uqinisekisa ukuthi kuba nabantu okuthiwa ama-life saver okuyibona bona abaqinisekisa ukuphepha kwabantu ukuze abantu bengamizi. Angakho eCamakhulu yazi i-introduction bakithi. Cha mfowethu awuzisho ubani lo? Mina kumlungisi Mahlaba. Kuphi ekhaya? Ukuzalwa eSelamonville. Uzalela Monville ya. Wazalela Monti. Wazalela Monti. Ekhaya kuphi kanti? Ekhaya. Wazalela Monti futhi kusendlini. Ekhaya emakhaya isemzini. Awubatshela isigodi kukuphi? Isigodi isemathunini. Lapha emathunini. Emathunini. Yabona mawuhamba ngo-R56. Okay. Yes. Mana-ke tshela mina awunginike i-background yakho yonke. Njengoba ngizalwa-ke Lamonti si-introduce 2022 Bhukudi. Ungaqali ngobhukudu, aqale ngokufunda. Wangena esikoleni, wayifunda wayiphasa noma wayifeyila usiqalela. Hhayi ikahle kodwa ngafunda ngaqala khona lapho eLamonti. Uma ebangeni elincane ngasingaya koLamontville high. Ngaba namathuba ukuthi ngikwazi futhi uqedele kwezinye iy'mfundo zami phesheya kwelanga. Phesheya kwelanga ko-America. Mana-ke ungagidi abantu la abantu base-South Africa bahluka kune-UK la ethi umuntu athi ngise-UK kanti usho eMkhomane. Usho ngaphesheya. Khona uphesheya ngisho uphesheya kothukela. Iphesheya impela ilangempela. Okay, awuthathe wenzani-ke lapho? Lapho-ke ngangiyoba khona i-lifeguard. Engaba i-lifeguard khona ngathola i-certificate yokuba elirejistiwe eli-professional. Kodwa ukuqala kwami uku-lifeguard ngakuqala la eThekwini eDurban eThekwini Beach. La ngaqala ngo-December la uqala khona uqeqeshwa khona lifeguard. Ngafundela lapho ukuthi ngibe lifeguard. Mana singakafiki ukuthi why sikuleli bhishi baningi manye amabhishi eThekwini othi ukuthi abantu abamnyama kwakuthiwa abagugile ndawo. Right. Uma usuqeqeshiwe phesheya
buya-ke manje usebenzaphi ke? Sebenza khona la futhi mengisuka la ngisuka nesitifiketi sami la esinye enga-apply ngaso phesheya mengi-apply ngaso ngifika ngathola khona isitifiketi hayi isitifiketi osiphethe ndoda hayi akusona awu ekwangiphatha kabi-ke lokho ngoba phela isitifiketi enginaso siyinyama la ngisuka khona e-South Africa ngisho uhulumeni wethu womasipala uwona osithathayo uwona futhi othi uma ufuna okwamatoho bathi fanele ube naso ngose ngabuza ukuthi awu niyithathe laphi ngisho ngoba phela manje lesitifiketi sami beyiqhenye ngaso ngisithole futhi ngendlela engazahle ukuthi uyisona base bathi banento ekuthiwa i-international certificate verification so basenzile i-verification yalesitifiketi ukuthi siyawamitha yini i-competence or ama-requirement yokuthi ugovernment wethu or sinawo into ekuthiwa ibizwa ukuthi ama-accreditation officially into ekuthiwa ama-quality assurance ukuthi isitifiketi leso siphethe sigxiviziwe yini ukuthi i-competence yakho unazo ayingabokla ukuthi hhayi anginjani mana mfowethu ungashila sime kanje manje ngoba ngifuna ukuthi ungashili lasime la sukela muntu uthola umsebenzi la kumasipala wethu awuthathe u-apply uze uzofika ekhini usuyatrainwa khona into engifuke ibanga khona into ekuthiwa yi-voluntary clubs wona-ke lama clubs uqala lapho kuphekwe lapho ufunde ubhukude ukuthi yini ibeshi ibizwa ngani ama-waves ungenaphi yini recurrent uqeqesho nokuthi wazi nje ukuthi ulwandle yini lo muntu usibani so siqeqeshwa eThekwini usuqeqeshiwe eThekwini uyadlula evolontieni manje usuthola ithuba lomsebenzi khona kwamasipala alright usebenza isikhathi esingakanani-ke before uye phesheya mhlawumbe ngawusebenza 3 or 5 years bese kuvela ithuba mase kuvela ithuba ileli thuba lithini uyofunda noma uyosebenza lithi uyokusebenza kodwa kwena kwethu ukufunda futhi uhamba ngawo lo msebenzi uqashe uthola ithuba khona life saver khona phesheya right awusithatheke manje sebethi-ke lento yakho ayimethi criteria into mangisho ukuthi ayinami ngiphathele kabi ngoba manje ngingale ayikho nami into engangizoyenza bangifaka ku-training bathi nje hayi le nto yakho nje hayi sibeke eceleni ayikho ngisho ukuba bikho kuma-filing hayi bangitrene ngisebenze-ke ngenze ngikwenzayo mase ngiyabuya ngenhliziyo wami ebuhlungu awu isitifiketi sami saphoxwa manje nami mase ngenza nami-ke i-verification yami ngisibheke-ke nami isitifiketi ukuthi hayi le sitifiketi sikuyiqiniso lento eshiwo awu nangempela abuya imiphumela ama-result ukuthi hhayi isitifiketi hayi impela hhayi asikho accredited la kufanele sibe accredited ngendleleliso official Department of Labour Health and Welfare SETA mase kube u-CAB SETA so mengiya kulama institution iwona akenza i-verification yokuthi isitifiketi hayi impela hayi asinawo ama-accreditation ngazi kanjalo nami ukuthi isitifiketi asi-accredited banayo lesitifiketi asikho emthethweni esakho wena wedwa nale nkinga abanye banayo yonke lento la eThekwini ngasikhulume ngethi la eThekwini ngasho nje ukuthi iThekwini lonke or eSouth Africa yonke akekho umuntu oney'ngcukaca zokuba yinafrika banesitifiketi sokuvolontiya it's called voluntary certificate meaning certificate you are not a professional uyasebenza nje ngomusa kaNkulunkulu ngoba phela fanele isitifiketi sibe nama-component ani e-competent akekho umuntu onazo nami ngaze angifuna ungathi ngempela ngaze ngoba ngathola ithuba lokuya ngale kolwane ngize ngazi yonke yona ngihlelile akazi ukuthi nje le nto ayiyona kanti akuyona hayi mfowethu asengiqale kahle ngicolela-ke ngoba kuvele kuthiwa ngivele ngimphazamisa umuntu uma ngibuza mina ngibuza ngampela mfowethu ngifuna siqiniseke uthe ngibuza umbuzo othi esakho lesitifiketi esasibhede abanye la ewawuthrenwe nabo babe nazo noma sisukeke futhi apho sofika ekutheni njengamanje-ke i-current status abantu abaseThekwini banazo lezi sitifiketi zangampela wena wedwa awunebhadi awuphinde uqinisekise lapho hhayi kusafana ngoba phela sonke sisebenza isitifiketi sisodwa sitreyinwa endaweni eyodwa so wonke umuntu onesitifiketi ngesigame nginaso so akekho nesitifiketi esihlukile kunalesi enginaso wonke umuntu unalesitifiketi enginaso
So ingawo ngisho okukhulu ukuyiqhenya nokuyiqasha ukuthi abanaso isitifiketi uzobopha umasipala yabo phela lento sizoyi-broadcasta usho ukuthi abantu ama-life saver ama-lifeguard ala aphethe itifikethi ongacishe sithiwa wobomba hayi impela yabona lelo gama lelo liyangena lapho ngena nje kahle lithi ligaxa wena ungangibophisi ufuna kube clear disclaimer uthi akekho nesitifiketi futhi owami umsebenzi la ma uthi lama life saver agcwele la awekho emthethweni mina ngizoya kwa-parks and recreation ngiyobuza lento bazofike bengithe njengoba ukhuluma angazi ukuparks ukuthi wona umephi ngale ndaba efike uyitholele bona ukuthi bamephi ngale ndaba kodwa ngingaba kuhle ukuthi phela bayiphikise mase bayayiveza ukuthi hayi umfana lo hayi ukhulumeli ubhemile nazi itifikethi zangempela ziyasebenza lezi tifiketi ziyaccredited sekuyoba kubona-ke ukuthi bona bakwenza njani bakukhombise ezangempela ngoba ezami mina enginazo hayi impela hayi akuzona yazi wena uhamba nengane encane la umfana wakho oyihambela nayo nami ngifuna ukuqinisekisa ukuthi-ke ngilandela awubhemile ngampela hayi impela angikubemi nje ukubhema ngibhemi lutho ubhema apha nengane encane uma wengane ukuthembile hayi ingane kadadewethu le bakuthembile kuthembe kakhulu no mfowethu ongitshela ngifuna ukuyilinganisa njengebhola ukuze si-simplify ibhola onke ngisho iy'kole ngisho obhuqwini kodwa ibhodi egablinisha ibhola i-football uFIFA umhlaba wonke bese kuthi-ke kuzoba-ke la eSouth Africa ukusafa bese kwehla-ke PSL kuzobuyofika ezanqani kodwa i-mother board sizosafa bese-ke siripota kuFIFA usho ukuthi nama-lifeguard wefuna anento enjalo kunebhodi ephezulu umbuzo omuhleke lo ubuzayo yes angazi noma ngikhale noma ngenini njani umbuzo ombuzayo obuhlungu ngoba leyo nto ngeletha i-professionalism industry leyo suke ibholini kanjalo la ekhaya-ke kule ntombi umuntu oyibhodi nomshona semuntu okhipha isitifiketi uyibhodi aphinde futhi akhipha isitifiketi angazi ama-rules akasaphi you can't be a referee and a player at the same time that's why u-PSL ngokulise ngo-PSL awunayo i-football team awunabo referee ba-independent ekhaya-ke ke same muntu okhipha itifikethi lezi eziwumbumbayo isita same muntu futhi oyiregulator umasipala kambophi ngani ubani u-service provider lo uyi-service provider kamasipala ngingasho ukuthi mhlampe banobudlelwano obuhle umasipala obumnandi noma ungayiveza lezi zinto akwenzi lutho shuthi nje iyikhulu ey'phethe amandla kuyona leyo department shuthi bazwana kakhulu nanokuthi phela enye into-ke fanele ukukhumbula ukuthi sibuye silimazeke sabantu abamnyama sazi ukuthi into imiphethwe abelungu kusuke kuyiyona ngempela ayikwazi ukugeja into ephethwe abelungu so iyona into engibona ukuthi iyinkinga leyo ukuthi abelungu hayi bangasiregulate abaphinde futhi ba-issuise itifikethi official akuyona into enhle leyo and akuyona futhi into right yazi wena lento lento bengithi mina ngizoyibuzela ama-tip ukuthi abantu uma bezebhishi zofuna bevikeleke kanjani manje usifaka phansi usifaka entweni enzima ngoba manje sifuna senze manje i-program ngoba zofuna lethu siyinqamule sihambe siye kwamasipala kodwa before siye kwamasipala uyokhuluma ngama-tips abantu beza ebhishi cabanga ukuthi lokho sesingabe sikhuluma ngakho njengamanje ngifuna ungiqinisekise ukuthi uma sikhuluma angeke umasipala athathe neplatform yami ayisenkantolo ukuthi ngibroadcaste into engekho umasipala uzothi mina nginama-life saver la anetifiketi nebhodi efaka isitembu esikhulu siyavela kwi-database yebhodi ephethe onke ama-life saver ase-South Africa angeke ngiyithole sengiyovela enkantolo hayi lokho-ke phela wena sekumele-ke uthintane nomuntu owayikhuluma lezo zinto ukuthi hayi phela mina ngamnika umfowethu ukuthi abe akhulume nje kwi-platform yami kodwa-ke mina ngikho responsible ngento yayisho usoyiphendulela-ke nawe ngiyakudabukela phela ngenze lokhu angeke bakufake enkantolo ngalesi simo ngoba ngicabanga ukuthi into enkulu kakhulu uma kungathiwa
iTheku umkhandlo ohlonipheke kangaka imetro futhi lesikuyona uthola ukuthi-ke ina la ngampela uthola ukuthi-ke abantu basuke bevakashile sigadwe abantu ongathiwa abaqualified. Yabona okunye futhi njengoba ubeka nje ukuthi not only ukuthi inkinga even nempilo yami yabo ngoba khona inkinga ekhona awukwazi ukuthi umasipala omkhulu kamasipala khona ipolice yokuthi fanele uyibheke iy'tifiketi zomuntu before umqashi. Yes. So even when impilo yami njengoba ngikhuluma kanje nawe ngiveza lento kwayimini sengigcipheni ubuyazi umhlaba wonakele kuthiwa lo mfana wazohliphiza esihliphiza into engekho yabo. So it's not only ukuthi ngikhuluma nje kanje nawe ngifaka i-platform yakho enkingeni impilo yami impilo yakho isegcubheni kwayibona ukukhuluma ngalento uyayibona nawe into esibukayo komdlala komshini nako umkhwanazi you know mshutwe nomkhwanazi wasebhishi cha sizazwa into ezizoyilandela okwangampela ngizosuka nje kwaphasi kodwa awunginikeza ukuminza kwabantu mase beminzile abantu okay inamba yabantu abaminza asiqale lapho uzothi nje esinayo thina ku database yes esiyilandelela sinabantu abawu-19 abawu-19 ifana nakhuluma iphutha asebeshonile kule minyaka emithathu edlule siphuma kuyona. Kodwa-ke lokho-ke ukuthi akuyiphethe amaphepha engizokusho ngisho into engqo kodwa abantu abamore 16 abantu asebeshonile la emabhishi nasemaswini kodwa abantu-ke labashona khona kakhulu esemaswini yini ngoba i-swimming pool encane ngisho ungakufundele ngongena umcavu umbuzo omuhleke lokho yini why singubhala la fanele ngabe khona ukushona khona kakhulu yila kodwa-ke ngokuthi-ke amanzi anama-dynamics angafani. Yes. Ulwandle liyanyakaza kunama-recurrent you know inama-backwash ofish iswimming pool ayinayo iy'mele ushona kanjani entweni emini ebekiziye ndawo yila kuvela khona-ke ukuthi abatreyinekile kahle phela kuvela lapho ukuthi awutreyinekile kahle ngoba phela uma utreyineke kahle umuntu ushona kanjani ukhona umgadile ngoba phela uma usukulapho njengomqaphi usukulapho ukuthi uzoqapha yini ukuthi umuntu ekenzeni angagulisi ashona kahle kahle sokuqashelwe lona so uqashe ushona kanjani umuntu ukhona akwenzeki ukuthi mhlawumbe ama-swimming pool maningi ukuthi besa-athende ngapha umuntu amenze ngapha kude akwenzeki kwayikona nje yonke lonto ushiya kanjani uphula uye ngale ushiya i-swimming pool abantu beyibhuda bekagadi ngoba phela your primary duty is to actually ukubuka abantu ukuthi ngabe omenza ubuka igama lithi love kind or love save lapho uzohlela impilo yomuntu futhi uhlulekile kodwa-ke ngifuna ukukuveza ukuthi angikwazi ukugxeka abafowethu namantombazane ethu asizakala into esibhedayo i-system it's not there because abayi-train wona umasipala odecidayo ukuthi hambe uyotrain ngala so angikwazi ukuthi ngithi abakwazi ukuthi umsebenzi wabo ngabe kuyabasuka nawe wawusebenza ngoba nami bangisebenza angazi ukuthi into abangidlisa yona uright ngidlisa ushevu mana mangathiwa yini ongafuneka yenziwe umasipala weTheku ukuze amithe istandard ake mhlambe abazi umuntu okhona akazi ubhizi awumthathe through ukuthi ukuze abantu lo service provider amithe istandard weTheku kufanele enze u-1 u-service provider kufanele enze u-1 ilula nje lena awuthi nje ngeke ngikhuze ukuthi uma ucabanga mengazi kuthiwa eSouth Africa khona u-Cell C kuphela or Vodacom kuphela awekho amanye ama-network uMonopoly Capital akuthi nje kuthiwa nje khona u-Absa kuphela awekho uyacabanga ukuthi ngenzakalani la inkingi leyo asikwazi ukuba nomuntu oyedwa osevisi iSouth Africa yonke lokhu buhlungu uwedwa nje usevisi iSouth Africa yonke ngesitifiketi esingeke mana ngwena kanti hayi ukuthi usevisa la usevisa iSouth Africa yonke mhlambe unikwe nge-affirmative action i-black economic ayi-apply-ke kule industry yabona-ke le bhiyo eshoyo hayi tekekho phela isebenza onke nje lama-legislation lawa afaka ukuthi fanele izinto zishintshe after 94 hayi only
le industry sector ayithintwa ke lonto umukhuluma ngalonto ubhemi mana-ke bengithi uzothi umuntu wakithi mhlambe omnyama noma umpisholo owanika ithuba abantu babuye besile kanti umuntu onjani wanika ithuba lokuthi abe u-service provider umuntu onika ithuba umuntu omhlophe owanikwa ithuba ngo-1930 inkampani yakhe yes until today kulama le station nama-laws apaswayo afikayo after 94 yena akangeni kuwona hhayi akahlangani uyi-manager ukhona kufanele kube uyena uzomhlaba omunye umuntu ukuphendula-ke umbuzo wakho omuhle kakhulu kufanele kube khona abanye abantu abanikwa ithuba abangenayo ngoba once wabhala umnyango ubhala competition ubhala innovation bona abantu abanama-ideas are right bona abantu abanama-programs are very successful and are very progressive but lawo ma-program ngeke azalibone usuku ngoba kuthiwa sinabelungu bethuthi abayaziyo lento abakade bayazi mana lento ikhona lento engiyidala kodwa ngisafuna uma ngathiwa khona umuntu ofika uma ngathiwa unawo amandla okuthatha umasipala uye enkantolo ukuba unawo amandla noma abantu abafisayo bengakwazi ukuchallenge iya-challengeka lento amanzi ngoba phela khumbula ukuthi njengoba sikhuluma kanje uqamba amanga intombi lapho mengiqamba amanga inkinga izoqala lapho yes so angiqamba amanga abantu abangangenelela abasize ushintwe lento bazoyibonela lapho ukuthi hayi lo mfana ukhuluma into ekhona ngoba phela ungakhuluma ngoba seyikhulumela sathanda ukukhuluma ngila nawo ukhuluma into engiyithanda kodwa okubalulekile into ekhulumayo ungakwazi yini ubufakazi bayo ukuthi uyibeke etafuleni angifuna ungena kakhulu ey'ntweni ey'ningi nawo umbuzo engizobuza before sihlukane ngoba shuthi sazoba no-round 2 ngoba lento ifuna ukushisa kakhulu kanti kubiza kakhulu yini ukuba nalesi sitifiketi wena osithole phesheya esingenza ukuthi lo omunye oPolycapital angayi kuyosenza yini da ukuthi uma ubheka angayi kuyolanda lesi sitifiketi okhuluma ngaso uzosilanda kanjani enikwe igunya ngaphezu kwawo wonke umuntu ukuthi wena akasiboni isidingo usenza isidingo even nesidingo sokuthi awuthi ngeke ngiyibeke lento ibelile awucabanga ukuthi uqale into ngo-1930 uyabona ukuthi wena umuntu okade waqala lento sekungena imithetho emisha still ufuna ukungena compliance yani imithetho emisha angi-understand ukuthi umasipala uyithethela kanjani ongahloniphi government wethu ngoba phela lo muntu awuhloniphi ugovernment wethu ugovernment ositha no-department of labor bani bakhipha igazetted ngo-1994 ukuthi wonke umuntu okade train okwenza training before ositha ba-introduce because ositha mhlawumbe ba-introduce ngo-1998 if I'm not mistaken they have 21 sitters so wonke umuntu ufanele enze njani a-apply ukuze akwenze aqhubeke nokwenza into kanjani akade yenza yes abathi bonayo basakusebenza but think about it umuntu onjalo uma usungena unama-laws amasha still angafuni ungena but wena still anginandaba nokuthi imithetho yami engifike nayo awuyilandeli anginandaba nalonto as long as uwena noqhubeka nalento ngokuthi wena i-currency yakho yi-white qhubeka wena umlungu wami nomasi wami esho wena iyona sembasi okade khona ebusa ngalesikhathi se-apha sembasi mase ngingena ugovernment wethu omusha wabantu abamnyama abafuni futhi abayihloniphi imithetho yabantu abamnyama ke mhlambe-ke usuze uyofika ngabe i-contract yakhe ama-contract ngokujwayelekile kuzothiwa 3 years bese kuthiwa 5 years mase ku-10 years usho ukuthi yena eyakhe injani iyayiphindaphindi iyayivuseleleka i-contract yakhe i-unlimited ngabe nake navele eduze kwakhona khona enikwaziyo okuncane ukuthi wathola i-contract luthini uhlobo le-contract yakhe hayi permanent khona ngiyengikwenza kuthiwa evergreen
Oh, uyawazi Evergreen. Amagama akhona. amagama akhona Evergreen shuthi nje i-contract enjani engasoze-ke kuyobhubha umhlaba. Africa my continent, Africa my home. Manje usuyasithuma-ke mfowethu. Asiyeke yonke le ebesithi sikhuluma ngayo ngoba lena ithi asingene phansi. Into engizoyenza mfowethu, ngizosuka la ngiye kwamasipala. Ngiyobuza lento kwamasipala ukuthi ikhona yini. Ngifune mayikhona i-documentation ebanganginikeza yona esho ukuthi wena ukhuluma uMampunge. Ngizobuya futhi sizoma la kuleli ibhishi leli elingelokuqala la eThekwini ukuthi idede nabantu abamnyama ye-North Beach. Sizoba la bese uyayiphendulela esigcaweni hayi iMadlanga Commission kulesi sigcawu lesi i-life saver call usho ukuthi cha lo sesivale ukuthi ozakwenu-ke bakhona ozakwenu obaziyo asebekwazi ukuthi nabo ngendlela yabo bethole le certificate onaso bancane kancane bancane basebenza khona no abasebenzi bavula iy'nto zabo no abanye nje bahlala phesheya abanye ababuyayo ababaningi ababaningi la eSouth Africa hayi ababaningi uyabona nje ngazi engibazi mhlawumbe ngazi abathathu engibazi awutshela umuntu asiyeke leso sofika kuyona ukuthi ithini into yakho awutshela umuntu iyaphilisa inemali kuyaphileka ma kuyaphileka impela nje kakhulu futhi ngoba phela uma uqashwa umasipala wena ngebe saqasha uyivale mina phela mina ngifaka red card kodwa unamaphepha kodwa nginamaphepha ongenamaphepha khona wayiphasa noma ifeyili kayifasa kodwa kuthiwa hayi emnyama onamaphepha ungaphandle ongenamaphepha ungaphakathi obaluleka ngayo yonke lento akanawo amaphepha okululeka umeluleki-ke manje umeluleki-ke u-advisor-ke manje ukuthi akwenzeke njani kwayena akanawo amaphepha onamaphepha afanele uya-advise uqhutshise umnyango uchief of staff akanamaphepha uchief of staff akanamaphepha ustaff chief phezulu akanamaphepha kulungile ke mfowethu asivale lapha kwenya asivale kanje ukuthi unginikeze task ensukwini nje eyimfishane ngizobuya sizila sizokhuluma lolu daba kodwa kwamanje ake ngithi shwe